wasukhuluma kuphi nakuphi la kufikela khona lo mbukiso. Kubingelela mina futhi umfokankeshe ngiphinde nginamukele kwimlaba media. Indaba ke zangomhla ka2 April ku2021 ukuthi i-episode ebidlala namhlanje yesibaya lapha kuMzansi Magic bekuyi episode yokugcina nci angeke sababikho futhi enye show ezophinde idlale enye episode ezophinde idlale kumabona kude yesibaya. Isibaya ke si cancelwa nje sebese sina 8 seasons sikumabona kude, and I think it is one of the best soapies la South Africa and Africa is large. Ukuthi ke phela angimazi kamanye ama show ase Africa, but I know ukuthi bebeyibuka eNigeria Isibaya they had to ukuthi bas translate basibuyisele esiNgisini. Behlekisa ke sona ngiyangathi ukubuka video ku YouTube yabo ayingasho ngathi hayi basikhuluma kamnandi isingisi. Ngiyathusa ukuthi hayibo uthandeka lo khuluma isingisi kanje and bebedlala lesesidala. Kodwa ke kuningi esizokukhumbula kuSibaya, kuningi kakhulu uGatsheni, uManzini, uMkabayi, kuningi kakhulu esizokukhumbula. Kodwa ke thiwa ukuwa kwendlu ukuvuka kwenye. Kule show ezongena ngiyethemba ukuthi futhi sazoba into emnandi futhi noma amahebezi ke sengiwazule kancane ukuthi ngase kube ishow kanjani, kodwa ke phela ke zigcinwa yimina lezo. Kodwa ke uma sebenza i-public announcement nami ngiyenza bese ngiyayenza i-public announcement, and I'm so excited ngale show esizongena kuSibaya. Though ngiphathe kabi Sibaya ukuthi siyaphela, kodwa ishow ezongena because kunomuntu ozodlala khona who I think deserves nje ukuthi I recognize as one of the best actors eSouth Africa. But ke ngiyabonga kakhulu. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Umfokankeshe. wasukhuluma